Emzimbeni wakhe umfowethu. Yazi ke ngifisa ukuqinisa indodo ilala ngenxeba ize kubuhlungu ukuqaqamba inkinga nakimi kuyazwela ikufa. Kwehluka umzimba kwahlukanisa inyama yakhe nomphefumulo wakhe ebesithalale ngokuthula. Wathula. Wathula wangaphendula nabelibiza igama lakhe wangasabela wangabezwa nabekhala bemnyakazisa bethi vuka waqhubeka walala kanjalo nje ngaphindanga wavuka Ngokunamhla sinentengwane yakwenhlanzi sinengamanzi nakasekho emzimbeni wakhe umfowethu ukufa kuhlukanisa umzimba kwahlukanisa inyama yakhe nomphefumulo wakhe besithalane ngokuthula ngiyafisa ukunduduza inkinga nami ngilahlekelwe engeqiwantwala thina qemekile ngikamdali engiphikise ngiqeda nezinyembezi thina siyafisa ukunikhalela ngenyembezi ezikhalayo zomakhela umfulangeke akwazi ukuwela umhlabathi unona ngathi thina singawonile umhlabathi unona ngathi singawonile sibone izithombe zakhe nathi ngathi usazovuka aphinde aphile nathi kwasiya kodwa mnewethu singazelele umoya kodwa usaphila umzimba nje ophangalele ngabe ngiyanduduza nami ngilahlekelwe sesula izinyembezi ngethemba lokusendaweni engcono kodwa ubengcono esanathi umqondo lokusikhombisa isithombe sakhe imizwa idesela amehlo ngezinyembezi mfowethu usulele akusenani ubuye phela noma ngephupho uzozibona ngendlela yakho sanibonani igama ukwazi umbhalo mfana le kwanongoma ngomongikazi lolu thando elokhu ngikhuluma ngalo Kade bathutha nje kwamhlaba lafuze ijuba kanowa lanaba masolokodlo langaphinde labheke emuva ingingalazanga thina thatha umuzwa lomncane nesifica ngilasabisa ngothando kalisekho uthando emjulini namuhla sekhona izimpisi nezimbethe isikhumba semvu ngakusana ngenhliziyo enothando ekube ndaba siyiqale kahle ngabe siyiphethe kahle Ingakho nami sengisabana kusho ukuthi cha kaliqhamiselanga lutho uthando bese ngikuhlabela isikhathi eside nami ngizwe senginoka nje ukuthi cha namacala uthando bengikuhlabele sengizitshuphe ndiyasibonile salisuhamba-ke ufuze ijuba kanowa sihlobo sonwabu ngokushintsha imbala uhambo lude nje nami bengizibophezele bengazelele bengifumbetha amathemba obala wangishiya esidlangalaleni obala wangihlamuka Okungithanda ngothando lamanga ngingabe ngaboni bengivaleka amehlo bengiyase bengedini ukugitshelwa nguwe kuwe bengiyinkosi enkantolo wamsona nawo wonke amaphutha akho asizinto bezifana nokanhliziyo kodwa ngokudangala nje ngokudangala senhlanze nedela libi necala ngoba ligwebi kancane othandile nothandiwe kuyafana Othandile nothandiwe kuyafana hamba themba lami ushe namathemba obala kusesidlangalaleni la isobala wakhuluma umbhalo wakhuluma waphindelela umbhalo ukhuluma thule umbhalo wakhuluma umbhalo nikezanga ithuba lokukhuluma kakhulu uzwakala kodwa khona uyakhuluma lo mbhalo Owabuza umbhalo uyayazi yini impilo nina niyayazi yini impilo nina kamuva nje abafowethu mangibabuza ngempilo ngingabuzi nempilo ngafikela omunye izolo ngakhumbula udadewethu angafice bekhosilana ngempilo sesilwa nempilo kuphela manje hayi nabantu kusho bona bezichayisa Besotanga abafowethu bezobaqinisa ngeqiniso kungcono-ke ukulwa nomuntu kunokulwa nempilo. Ngobona kudala bebona impilo ikahle iphindelela kubo bezama bezama ibaqumba phansi ngisho sebencenga. Bake bafika nasemazweni yabavuma imvelo yabaphika impilo. Kungcono-ke ukulwa nomuntu kungenzeka kusasa usexolele kunokulwa nempilo. Kudala bona basaya ke kunzima kanjani ukubhekana nempilo. Kusekuseni manje mntu omusha, vuka wena. Vuka nalamandla owatholeleni kwakho emaphusheni akho kusengenzeka. Kusengenzeke. Nokubona emaphusheni akho ungaqaphelanga, vuka wena. Ulalele mina ungalaleli ukulala ngoba uzophetha ngokulala uzophuphe ufise nokuyifulathela impilo. Mntu omusha, vuka wena. Vuka nalamandla owatholeleni kwakho usebenze ngamandla, ufake amandla, ungapheli amandla, mayiphela amandla umdala uzokunika amandla. Vuka wena. Uyakhuluma lo mbhalo. Uyakhuluma lo mbhalo, khuluma thule ngoba lezanga ithuba lokukhuluma kakhulu lizwakalale kodwa wona uyakhuluma lo mbhalo. Uthi ngcono-ke nina mihla namalanga, ninokukhalela impilo engcono mihla namalanga. Uthi wena unokukhalela impilo zabafowethu baphelele emajiba njalo bebekozama impilo namhlanje abangasenayo. Usuyabona-ke bekumele ibongile nempilo encane onayo samithi kwalophefumulo. Uyakhuluma umbhalo. Uthi nina-ke bantwana kuyanika ukatho egameni lothando. Uthi nina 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 neqilobho lokithiba nakuvela imizwa yanilawula, ingakho seniphumile endleleni seniphaphalazile. Lokhu enikwenzayo kusifaka othandweni nikamathandana nokubhuda lako sikufa nokubhuda lako sengisho impela ithuna uqonda nisebancane. Bantwana uthi uthando lolu luyimpica abadala nabadala bathi nabodala nabo. Kanti khona-ke bantwana kungani nizama ukuyilamaniselana nakulama ngoba niyazi kudala ukuthi ngeke indawo kunalokho nizawuphelela endleleni. Uthi uyesaba unamahloni okusho ukuthi inkunzi kayisekho ematholeni. Engane amathole asakhula kodwa sihlabo sifo samathole ngaphansi kwegama uthando. Hey bantwana uthi kuyanika uyanika bokatho egameni lothando. Indlela yothandweni bantwana empisane kakhulu kodwa kuyakhona ngumqansa kusinda kwehlela kunzima nokufuna khona sifike othandweni qatha endleleni yothandweni bantwana phumelela namunye ngoba ngangalo uyakhuluma nombhalo. Uthi zinkulu indima zingezothando leziqalwe yini niqame ngamehlo nilela zinhliziyo zenu lokhu izenzo ofakazi zilahla ngecala ningabanikazi. Uthi nazi ntombi-ke kinje kuyaxaka nokwenta imali ngothando lize lakhelwe ikuku into enxa zemali. Hhayi mani ningabi mani benani aningakabi nayo. Uyakhuluma nombhalo. Ukwazi umbhalo uyabona.